Esho babheka. Aso. Njengoba ngishilo-ke izolo ukuthi namhlanje sobe senze revision. Siqala-ke manje. Ni-ready? Ngiyaxolisa kakhulu, mnumzane, ungixolele ngokufika late, mnumzane. WeMazibuko. Yini egqokile, Mazibuko? Mazibuko, iphi uniform? Mhlonishwa, ungixolele kakhulu, mhlonishwa. Bengazi ukuthi ngoba phela namhlanje uLwesihlanu, angithi asizukudinga lo shuni we-uniform lo. Bengazi ukuthi nje ngoba sizogqoka casual nje ngoLwesihlanu nje, ingakho nje ngisangigqoka kanje, ngibuka njengomuntu. WeMazibuko. Wawalizwa iphoyisa lithi abanamhlanje kuLwesihlanu ngeke ngibavimbe o-taxi driver, ngibacela imali ye-drink. Wawalizwa? I'm sorry. Don't be sorry, Mazibuko. Be wise. Be wise. Sit down, Mazungcasula. Okay. Siyaqala manje imibuzo. Ngabe yini le? Ya, mkhithi. Oh, hayi, u-stop sign. Stop sign. Okay, good. And uqonda ukuthini u-stop sign? Oh, phela u-stop sign usho ukuthi mana kuphela mangabe ukhona umgibeli owehlayo okanye ogibelayo. Good. I-key word ukuphela. Hayi, ngeke, hayi, angivumelani. U-stop sign mina ngazi ukuthi uchaza ukuthi ima uqalaze, uma ngekho moto ebese uyaqhubeka. Awu, weMazibuko. Siyini thina? Sisebenzela ukuphi? Ha? Ucabanga thina solalela i-stop sign? Ha? Ubona thina soma silalela i-stop sign sini si ubona sesi-fighting? Uxolo, madam. Yes. Zongicika, Mazibuko. Zongicika. Okay. Sidlulela umbuzo olandelayo. Umbuzo olandelayo uthi ngabe uthini uma uyithola ususengozini bese kufika amaphoyisa? Amaphoyisa abuza ukuthi kwenzakaleni. Uphendula uthini? Ya, Dlamini. Shuthi hayi phela ngiyachaza laphana ukuthi ngichazele baphoyisa ukuthi ngithe ngithi yona vele yathi ngase ngimbhakaza-ke, ngibhakaza shaphansi. No, bro. Can you even hear yourself? Can you even hear what you say? That doesn't even make sense, bro. Mazibuko. You know what doesn't make sense? Your face. Your face doesn't make sense, Mazibuko. Mazibuko, phuma izindaba. Phuma. Ngoba kakhulu wena. Phuma uhambe asebenzele up. Yes. Okay. Ngabe iqonda ukuthini le sign? Naso emhlabeni. Shuthi le yeah, no U-turn sign le. Good. And lokho kuqonda ukuthini? Isho ukuthi phela ungayishayi U-turn uma kukhona iy'moto ey'hambayo kuphela. Good. Good. I-key word ukuphela. Impela. UDlamini into ayaziyo ukweshela abafazi babantu lapha elenke. Udoti, futhi udoti weklasi la, ayikho yonke. Udoti weklasi. Umanjani we izinto azenza kimi kulamalanga, ngithi.